Sanibona, igama lami ngu-Asanda wakamhlongo. Imini usingayo wanamhlanje emcimbini noma umhlonyana. Lona umcimbi lapho khona intombazane isuke ikhuliswa, ifundiswa ukuthi kumele iy'phathe kanjani esikhathini nje iqhubeke isaphila, iyintombi futhi iqhubeke iphathe kahle ngoba kusuke kungabi ukugcina kwakho, kodwa kusuke ukuthi nje uyathonjiswa njengentombi. Sizintombi-ke sihlalile iy'nsuku eziwu-7 days womgonqo. Lapho khona besikade sifundela khona, sifundisa amaculo amasha, sifundisa ukuy'phatha, sifundisa ukuthi intombi kumele inakekele kanjani ukuze intombi izohlezi clean futhi izohlezi intombi enakekelekile e-right. Yeah. Izinto engifuna ukuyibona zenzeka namhlanje ukuthi yonke into nje ukuthi ihambe kahle. Bafike abantu ngomcimbi wabo, umndeni wami, omakhelwane, nabantu engifunda nabo esikoleni, nothisha bami befike nabo bephelele bezobungaza kanye nami. Angijabulisa kakhulu lokho. Awusichazele ngemvunulo yakho namakhalazi. Kuwa kanjani? Imvunulo le engiyigqokile ngiyenzele usisithando wasempangeni. Le mvunulo lena ichaza ubuntombi bami ukuthi ngoba nje ngisolokhu ngikhula intombi emsulwa, emhlophe qwa, engashoti ngalutho. Ngoba khona umbala omhlophe uchaza khona ukuthi ngiqhakazile ngiyimbali yesizwe. Umbala obomvu uchaza khona ukuthi ngiyintombi nto ngisaphelele, angishodi ngalutho. Ngiyintombi yakwethu nje, ngiyayiqhatha futhi ngomntombi bami.